uNkulunkulu uyayazi into ayenzayo ukunikeza lokho okufisayo. Mangabe ufisa ukuvotela ijele, livotela uNkulunkulu uzokunikeza ijele, azakunikeza uthili kajele ngqo. Mangabe ufisa ukuvotela amageja, avotela amageja, uNkulunkulu uyokunikeza amageja uhlakule ngoDisemba. Kodwa mangabe ufisa ukuba nemali eningi, uvusa ikhaya, udla inyama, votela imali eningi. Ingoma D go 33665. Hey, avudelela mthandeni. Kanti uligwala nokuba ligwala. Ngahlangana nawe lapha eMontrose wabaleka. Kanti wemngane wami ungabongibalekela, angibathinta abantu besifazane ngezami izandla, ngumshaya umuntu wesifazane ngezami izandla. Ngathi wanje kodwa sengishaya iyellow bone labantu ngempama. Ungabobaleka mngane wami, ngibashaya abafazi mina.